We Talk Football SA broadcasting live from Sea Lifestyle, Soweto. Bafana 0, Mexico 2. Thando mfana kithi. Yebo. How do you feel about the result? Mina abantu abaningi bazongizona. Ngijabule kabi ngalapha results. Kaizer Chiefs. Yimi vele ngempela, yimi. Kaizer Chiefs as usual. No, besides kuba yifene Kaizer Chiefs. Yeah. Le nto abasifakele yona nje from the word go bengeke isunise bengeke ndawo. Usho line up from baqedza usibonisa nje line up hayi. Yes. Ngibhalela ku Facebook before igame aqala ukuthi sizodliwa 3-0. Yeah. Yenzakalile ukuthi sidliwe 2-0 but mina bembeki 3. Yeah. Abafana sosheshe siyilande le airport hayi indaba yayo. Manje ngiyezwa ukuthi ujabule kabi yini ekujabulisayo yini ecasula nebafana. Lento le bengathi ngiyibeka ngesintu. Ifana nokuthi uthatha umfazi okuhluphayo uthi umsuse lokishini umuse esilungwini uthi uzoba ngcono cha afika kuhluphe nakho usazokuhlupha nale abafana hayi ukuthi ngoba seWorld Cup izoba ngcono isafana kuhluka ngandawo siyodliwa wonke amagame azozesipolo awukho umehluko isidliswa yini sishiya uTawu sishiya uLodge sishiya abogroup abo-Chiefs bani Peterson noRubani bese si-expect usowina sokorela ubani cause yena lo ubani uFoster akadlali nalokudlala etimini lakhe itim yakhe relegate to England bese thina sizokorela lo muntu Ikram Reyners lo muntu akanawo namagoli ayi-5 bese uzokorela singadlali ngamehluko iqiniso kumele libekwe nje sobala siyaphela ayikho so buya singanayo nale point eli-1 kahle wena so buya singanayo le point eli-1 ayikho into ezoyenza lapha sovakasha sibona i-country siyabuya should ayivele iqala i-PSL kumanje nje iplan ayidume bazobuya ngasikudala hayi siyabonga Thando bonga mina kodwa ngicasula mawuthi ujabule Shamona We Talk Football SA Janko